Ayi. Shonwe nkabi. Ayawuthi sizwe stallion sekonakele. Sengenile amanzi endlini mfowamkhulu into ezakwenziwa sebebhedile. Fuseka kabe ufuseka ke manje angeke sisabuyele emuva. Akhale-ke konakele. Ayi, inkabi nation manje ngeke ngibingelele senzo ngithola ngaphakathi nginqa indoda ingalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ingalimele yithi izosave hip hop isave njani nayo ifele inkabi ngaphakathi ayibingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo ushunwe enkaba usatotoza ngikhula insizwa aboshiwe kuleli zinja sakhonkothi nina nijwayele ipiyano la ku hip hop asigokoti Wozenkama ufuna ibeef yofika itafula lidekiwe uhlale wazi mangakuhluli yophuma ingozi sikuqemile uthi sibonela kuwuphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Okay, angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspida usesemncane Mufasa kima uhlukile noSimba akhale emakhala la kimi akekho ozokuthinta kule industry sengifamous nguNkulunkulu niyangidumisa uxolo mano baba ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi nguthazane ngisadlala namabhubesi ngiqinisa abafana sebenomqondo amathekeni amalosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni I'm Zulu man with the power ngisakhuluma ngoNasty C iflow kimi total omrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngangitsheli ngostoki T iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja empty. Hip hop iphethwe inkabi somatekisi ithini clock ngijutshwa iFacebook noTwitter bathi ngidumile koTikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka igintop ukhona obhadalela ukushawa nikhala kamnandi njengoslick talk ubani ustoki T uye wenzansi avuka seza umkhonto kimi usesandleni isidudla ngishiya siphethe inxeba ngidla amabhasi ungidlela umona ingulube inginonela isidudla sinokufana nebhola wouldn't mind ukukukhahlela kunzima ukufica inkaba fana sekuyakhuphukela sikhipha amahiti everyday anofika sonicobelele mayizizwa ama-comment angabe nje niyaconcentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator nithi uzula kasarephi ye kanti nikhuluma amanga ngaqala ukurepha nibancane nanisathi inyama inami indlala ibangulaka kanti ulaka libanga indlazi nemali eningi siye Dubai 3.7 ukubona intaba khuluma lezi ndaba ngoba kekhe ngumsabaya ngibuza ukhona ogolozayo noma nje wongigolombayo ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo bathi nifly ngibona impiko ngathi nibaningi eniphaphayo phendula irap irank ukhona ofuna ukuthini qasha uCasper noQuesta ntambama ngifuna i-checking usomateke sonemali vele nginemali eningi I'm ambitious and hungry ngilamba ngidla ama-artist yanzima le ndaba inkabi ibulala amajaha akekho ngangithinta ngeke umthinta umuntu umsapha wakhala umadala wathi la kushuna kudlalwa ulambile ufuna ibhifu enkaba sinayo idili endlala ushunwe enkaba uncengi nginiqonda ngqo angincengi mani ngazwanga ukuthi ngithina nosondela nje anginhlebe luku istonement alingixega indaba esikhriskra ngingeni 100K i-performance ingangitsheni ngo-25K pop will die when you say so you will die when I say so kufa kwakho kuyatrenda ngathi icala lakasenzo RIP King Pro Ricky Rick Makhado angidlali when it's cash time ngakubheka uthole i-KO mina nginkalakatha ushunwe inkabi inqakanqaka basukela ingadlangadla isikhondlakhondla inyakanyaka wena KO uyiqhalaqhala ngakucela ifithu wangishayashaya ngagcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakara wena stoki T lana sikhe overseas nalesilungu sakhe singapheli ungasidalela isiphithiphithi omunye ngamcela ifithu wathi ngiyabanda ngidikindiki bheka manje ubanda mpo wagcina ihit ngetsikitsiki bafana ngigcwele ukuphapha ozongiphendula ngiphonsa impama ningangitsheni ngesiphukuphuku notha anginaso isikhathi sohlanya akaphilile loyo ekhanda ngasukela inkosi yohlanga ufuna ibhifu kunika inkomo engakadliwa ngathe yentombi yomhlaba manje ngisese underground inkabisa khothwa amadlozi khuzomrepha amagoldika ngisengabagubhela umgodi aka no KO ngagcina nithi nirani ijozi ngigijima ngoba siniboni kwaphela i-comrade marathon hip hop ikude ukufa mangisekhona ikude ukuphupha mrepha ngibalalisa phansi sweet dream bakude ukuvuka ngi-underground ngikude ukubuya iflow imanzi bakude ukufutha ngivala ngamabhazi ngeke kuluthwa niyena uzuma sengiqedile nge-old school manje ngingena ku-new school wena uvalelani manje stallion hayi ngiyekele ngikhulume Ayi nawe Stallion uyahlupha man. Hayi. Angilwi nensizwa ngizwe nje kuthiwa i-hip hop ifile or bekuthiwani ngezwa noCasper ekhuluma isilungu sakhe ethi bekhuluma whatever bekukhuluma ngase ngithi cha nami ake ngirephe ngiyabe ukurepha nje Casper uthe ki-hip hop ki-hip hop dog abafowethu oStoki T ngiyabahlonipha uCasper ngiyamhlonipha bonke nje abafowethu ngiyabahlonipha ayikho into embi abafowethu ngiyabahlonipha ngomsebenzi asewenzile kodwa uma ngithi siyakhala siyakhala akhale. Hayi, siyabonga kakhulu. Iyeza ingoma maduze, Big Zulu featuring Nasty C no Patoranking. Iyeza maduze maduze, ziyakhala, sekonakele shwele, shonwe nkabi.